Ngiyizwa ishayela phansi inhliziyo yami mangabe ngicabanga laba esebalahlekelwa imiqondo ngenxa yemizamo yabo. Ngiyizwa ishayela phansi inhliziyo yami mangabe ngicabanga ngalaba esebelahlekelwa imiqondo ngenxa yemizamo yabo. Uyamkhumbula uSiphamandla Masango? Yebo, yena kanye impela lona wayaziwa ngiyibala esikoleni, wayebuye esisize singabafundi masixakekile. Zolo lokhu kade ngikwelinye lamadolobha ngiphambane naye, angisamboni nokuthi yena. Yena ongiqhwebile wathi hawu Philani, ngizwile kuthiwa soba imbongi, ngiyakubongela mfowethu. Ngathi mina bhuti angisakuboni emaqinisweni, hhayi ngoba nakho ngisenza ngcono, ngicela uyichaze. Wathi awusangiboni nguSiphamandla Masango lona owayenisiza esikoleni enibuye nidlale naye ibhola lo walaphaya kwaMasango phesheya. Wabuya umqondo, ngivele ngafikelwa zinyembezi uma ngibona indlela akagqoke ngayo, ngabona ukuthi lo.